Washayeka kakhulu umkhakha wezesitolo sokudla namahhotela emva kokuqubuka kwe-coronavirus. Ngokuvulwa kwezinhlaka ezihlukene zomnotho, izitolo zokudlela zavulwa kepha zavumeleka kuba zihambise ukudla kuphela. Selokhu uqale untulikazi amakhasimende manje asengabuyela kulezi zitolo kepha ngaphansi kwemigomo eqinile yokunqanda kusabalala kwe-COVID-19. The restaurant industry is very similar to the aviation industry because we are a sit-down restaurant and we need the feet and the numbers to keep afloat, with our overheads. So yeah, it was like a wave just struck us and we needed to innovate a bit. Isitolo sokudlela sithole indlela entsha ehlukile yokugqugquzela ukuqhelalana. Because we were allowed to serve people outside of the store, do deliveries, we saw this as a delivery into people's vehicles. And of course decided to do something a little bit different, which is paint our tables pink and give people flowers and really give them the inside experience outdoors in their vehicles. Nakuba seqalile ukudlela kulezi zitolo, kepha abaningi basakhathazekile. When we were smaller, there were a lot more roadhouses open, and now there's only a few. Yeah, so yeah, it's a good way to reminisce. Njengoba izwe libheke esikhathini lapho zizokwenyuka ngamandla khona izibalo zabantu abahaqwe i-COVID-19, abaningi kusazobathatha isikhathi ukuya izitolo zokudlela.